Sawubona Molo Dumela Absheni uHanted. Welcome to Ndaba Zisizwe TV. Igama lami Mzwandile Phungula kwaSibiya. Ngibuyeleke nezinye isamatheni eMzansi. I'm sure you wanna know what's going on. Let's get to it. Babukeli bendaba Zisizwe TV, namhlanje nginiphathela intokazi yaseWestinki esimazi kakhulu ngelika Babes Wodumo, the only Gqom Queen owazakhela udumo ngengoma yakhe ethi Wololo ngonyaka ka2016. uBabes Wodumo lona uphinda abe igirlfriend kaMampintsha, the only CEO of Westinki record label. Indaba enginiphathele zona futhi ezinhle kakhulu ukuthi i-debut album yakhe uBabes Wodumo ethi Gqom Queen ayirelease ngayo unyaka ka2016 is now certified multi-platinum. Ey'nkundleni zokuxhumana ke bajabula abaqedi iWestinki kanye nabo abalandeli bejabulela lezi ndaba. Ngicela ukuzwa ngawe ke mbukeli wendaba Zisizwe TV comment section ukuthi olwakho luthini uvo, ingabe ujabulelana nabo uBabes Wodumo ukuthi vele bekudeserve lokho akutholile noma uyaphikisana nalokho. Siyabonga.